nje unyaka ngonyaka u2010 yakwa sekuya ngasekupheleni ngoSeptember ngikhumbula kahle. Kufika umama la. Lo mama njalo bengihlezi nokumbona. Lo mama uhleze efika la kodwa akaze afike la kuma computer. Inkinga nami angimazi ukuthi yini inkinga yakhe noma mhlawumbe khona abantu abaphelezelayo noma khona into afuna ukuyenza kodwa ayenzeki. Ngelinye ilanga lo mama vele afika ahlalela kumina eduze kwami. Afike lo mama akhiphe ama-copy awu10 ama-ID. Athi ngizokwenza amakhadi. Ngithi mina uzokwenza amakhadi athi ngithi mina bapho abanikazi balezi zinto ziphethe athatha umntana mangizwe ngithi ngizokwenza amakhadi. Ngihlale phansi ke manje sengiyamchazela uma phela thina kwi-training ngisatshelwa lento ukuthi lento ayenzeki into enje ayicule isystem ukuthi uma wenza u1 no2 no3 no4 no5 lizokwenzeka ikhadi. Bese ngithi mina okay mangikwenzela la makhadi mina ngizotholani ngoba phela ngeke ngikwenzele mahala amakhadi futhi nawe uyazi lento oyiphethe ayikho emthethweni mangibanjwa nayo umsebenzi wami uphelile uzonginikezani mina. Ayosithi nalo mama ikhadi lilodwa ngizokunikeza u3000. Ngithi mina okay ngicela ukuthi uphuma kancane ngisathi ukucabanga aphinde abuye mina aphinde eze kumina umama. Sengicabangile kahle manje ukuthi ngeke vele mina ngiyazihluphekela mina nali ke thuba lokwenza imali ngiqale ke ngiyenze imali ngalokho ngithi okay ngizokwenzela nga3 ngagcina sengiyijwayela ukwenza lamakhadi. Ngangena kanjalo ke kule ndaba yake ye-fraud. Leke ifika ke lo mama lokho ngenzisa lamakhadi kwacaca ukuthi manje i-demand isingaphezulu kwamandla ami. Mina ngiyabazi labantu esisebenza nabo as team lead ukuthi ubani umuntu esingenza naye lento. Fike ngimtshela bafu yazi into engifuna siyixoxe nama siye lunchini. Ngifike ngimtshela into enje. Uma ufika kwi-system uzokwenza u1 no2 no3 no4 no5. Abantu abazofika uzobabona mangabe ukuthi uza kumina mina ngisanomuntu uzoza kuwena ngizokukhombisa. Uma ngabe uthi sina sobabili sihleli la kusakhona abantu abeza nezinto eziqondile nini nize kuthina nibeqisa abantu nibatshe sidlula khona sibambela abantu line. Uma kuvela izipesi la sina sobabili nizobe seniyangena sinenzele izinto zenu. Salokho senza kanjalo sinenjalo ntambama bese mfike ngimnikeza imali yakhujita njalo ntambama i-demand yabayiningi. Sagcina manje kufanele sibe ithemu ke manje salokho sirecruitana khona la. Sagcina ke sesibaningi ke manje sayenza ke lento ke. Sagcina manje sesiyijwayela sayenza. Saqala ke manje sesinemali ke manje sesithenge imoto ezibizayo. Thenga o1 series ama-BM abanye bathenga o-Audi abanye bathenga o-Lexus zonke lezo zinto Golf 7 nani silokho senza lento siyenza. Ukuthi mina ke ngilomuntu othi mangabe enza into kukhona into entshe efika kuyena ngiyathanda ukuyihlupha ngifuna ukwazi ukuthi kuze kwenzeke lento le iqalaphi. Sengifuna ukuyazi iqalaphi ngoba ngeke akekho umuntu ongavela aqhamuke ephethe ama-ID e10 engiyona wakhe avela asuke nawe nje ekhaya ngewona wakhe khona la isuka khona lento le. Ngelinye ilanga ngimvayishele ke lo mama kuye nowayekade engirecruitile ke. Ngifike ngihlala naye phansi uma ungitshele niyenza kanjani lento. Hayi bese yakunikeza information. Bese ngithi mina ma senza i-deal mina nawe angisayifuni imali manje. Mofika namakhadi awu20 mina ngizothala namakhadi awu5. Phela nami ngiyayifuna imali ngifuna into engizohola ngisho noma kuthiwa ngiyaxoshwa emsebenzini kube khona into ezongibenefitisa. Uzothatha u15 mina ngisale no10. Mofika nawe u30 ngithatha u10 usala no20 savumelana. Selokho senza leyo nto. Lokho ngenze research nami ngeke labo mama kwazi ukuthi khona umama ongafika from uday 1 enyangeni ukuze kuyophela enyanga uhleze efika ezokwenza amakhadi. Bawathatha labantu le information engaka. Then only to found ke manje ukuthi le information la ipotshoka khona Home Affairs. Then sasebenza kwabe sekuthiwa siyadingeka ukuthi siye Eastern Cape ngo2014 siyosebenza as i-backup. Lapho ulwazi senginalo selikhulu lidlula ngisho nama-IT shena asemsebenzini ngendlela esenginayo sengiyazi ukuthi okay ubani uma ngabe yo-update isystem akanaki
le USB le ivele iphethe bonke abantu abangaziwa kodwa ba-active kwi-system. Mangifika ngiyinikeza yena, amakhadi abo bonke labantu ala kule USB azosebenza. Uba ngiyamazi uyana-access, ngikwazi ukuya kuyena. Mangifuna ukuya kuyena kufanele ngifike sengiphethe ama-CV ama-USB amaningi because umuntu nomuntu une-USB yakhe la capture khona umsebenzi wakhe bese uyasubmit bese bahambe beyo-editha ukuthi amakhadi awo abe-active asebenze nani nani. Okay, masamba ke siye Eastern Cape, i-information isiningi kakhulu ke manje sengenayo. Masamba siye Eastern Cape, masifika Eastern Cape sifika 7 ngithi ngiyabuka la hayibo. Mangifika kwi-database system yakhona ngibona ukuthi kunabantu abaningi kangaka abangakuyihola imali yabo iholdiwe kulinda ukuthi kuze kufike umnikazi wayo. Yabona ke le iyona mali yontshontshwa ke le ngoba balele labantu lapha. Even nalabo operator bakhona laba la esibafica la baya noma beyenza into ngeke baze bayenze ngalendlela thina esizoyenza ngayo. Ngibuye ngitshela amajidi bafethi yazi kunestory esikanje kodwa kumele singadatazeli ngoba manje asibazi labantu ukuthi bayohlobo luni. Sofanele siqale sibafunde. And manje la nto iyashisa le nto ukuthi iyazi le nto leya izosuka imoshakale singakufiki kuyona. Kufanele siyisheshise. Sengibuya kumbuzo wakho ukuthi kanjani ke manje. Iqala lana ke indaba. Home Affairs kunama system awu2 okusebenza. Kukhona i-register, kukhona i-computer. I-computer ile setshenziswa manje njoba sesingene kwinkululeko. I-register ibisetshenziswa before inkululeko ama-computer engekho. Bothi muye Home Affairs ufike kubhalwe phansi yonke izinto zakho, uthole i-ID kubhalwe phansi zonke izinto zakho. Uma ufika lapha Home Affairs kunamabhuku amakhulu analowo information ebhalwe phansi. Le information ebhalwe phansi ke nawo ke ukhiyewayo. U80% mangingaphosiswa lapha kulamabhuku amadala. Abasekho bashona kudala kodwa kwi-system basaphila. Into eyenza sibaphile kwi-system it's because umuntu mayishona kudala ubeshona manje angcwatshwe manje akanayo death certificate akacishiwe kwi-system. Then uzofika wona umtshela mfethu yazi ngizofuna ama-ID awu200 umnikeze imali yakhe each ID 300 each ID number yonke ne-information yakhona 300 bese uyahamba elungicheckele lama-ID. Angifuni ukwasebenzisa kuqala ngingawazi ukuthi isitori sawo simi kanjani. Fanele ngiqale ngazi ngenze homework iqala. Low connection wami uzofika ngicheckele yona lonke lento bese angitshela mfethu le ungayisebenzisa at your own risk isiyabheda. Hayi lawa amanye right. Kulo 200 onginikeze wona u70 awukho right, u230 u-right bese umnikeza imali yakho ke. Usuyabuya ke manje uyomregister ke manje kasasa. Gcwalisa wonke amaform, wenza yonke into, uya-approve connection wakho lapha ngaphambili ema-ofisini ebantwini abakhulu. Umnikeza imali yakhe. Usuyabuya ngithi vele umshini operator wena uzozenzela wena ikhadi. Okay. Njoba senza lento lena manje sesazi nokuthi amakhadi uyakwazi ukwantshontsha emsebenzini. Mhlawumbe uzokwenza izinto zakhe ezo20 kufanele uhambe uyantshontsha amakhadi awu20 emsebenzini. Uzothi ngalesikhathi ubusy wenza izinto zabantu, ubusy futhi la spacini wenza izinto zakho. Nayo into eyenzakala angithi lezi zinto lezi lo muntu wasehome affairs emayizikhipha waziwipe ama-fingerprint wabe se enza ngendlela yakhe ukuthi uma ufika wena whatever uzoyenza izocaptureisha lo ma-fingerprint amasha. So ngalesikhathi kufika iclient ilali izokwenza ikhadi, ufike umenzise, ufike uyiqala iprocess kuthi kuphathi nendawo bese manje yazi system i-down, ngicela siqale phansi bese umqalisa phansi. Awusashaya i-ID number yakhe, ushaya le yaleli card lakho wena. Umginqise mawuqeda ukumginqisa kufanele iminwe u2 kube eyakho because leli card lizofuna umuntu wakho masiyoliholela.
ulibeke eceleni bese siyazi lo mshini ofisa sovela walidamage leli khadi ulibeke eceleni usumenzisa into yakho yasukuma uyahamba lokho esengenza kanje senza kanjalo senza kanje senza kanje senza kanjalo. So uma sesifike Eastern Cape ke sesibonile yonke into imi kanjani. Ngeke bafethu lo msebenzi mkhontizo kufanele siyenze. Kufanele sithole amakhadi asebank sithole amakhadi akaSASSA.